Yo quiero que vaya solo aquí de división muy memo. Kuluma na mfuna hiyo. Ubani ongamazi uthisha, onesi bayamazi, odokotela bayamazi. Ubani ongamazi uthisha. Sekuthanda mina isikhala sakho la esikoleni ngeke sivalwe umuntu. Soqhubeka sincela empeleni ogwathini. Sawuthanda mina uyibekile induku ebandla. Ufundisa omama bethu, ufundisa obaba bethu. Sisikole sasentshela ngibone sithi asikunika uphaphelo gola kwakho. Sathanda mina Ndlangamandla Khumalo siyabonga. Besidla naye etafuleni umuntu nje omnandi obethi mayiphethe ukudla ungacabangeli ukuthi lo kudla kunani ubungacabangeli bengishona ngivumbuka nje mina ngishona ubethanda ukuphatha kakhulu inyama ke manje ke inyama ngiyayithanda mina alethe ngalima amaqatha lawa amakhulu hayi ngizosheshisa ngakuwo mina useyangazi ke naye avela alethe ngapha ngake umuntu awushentshweni hayi angiboni ukuthi njobe ingane zeyishilo ukuthi ukhona omunye oyosivala isikhala sakhe ngoba kuye kwathi ugrade 3 engasaperformi kahle
washintsha uNdlangamandla, washintsha wasuka ngisho ekudleni wathi angisezukudla, ngifuna lezi ngane ukuyibona kahle ukuthi inkinga yazo ikuphi. Wayibamba lezi ngane engasadli ngisho, engasenayo ibreak. Wayibamba lezi ngane ezivukuza kuye kwaze kwaba unyaka uyaphela, njengoba zikwa grade 4 nje nonyaka. Izingane ezenze kahle kabi ingane ikaNdlangamandla. Umuntu obelalela uyivukuza nje lezi ngane sesithe awu ake ubone la Ndlangamandla ngathi khona ukuxhugaxhuga khona lapha kwa grade 3. Wasukuma wama ngazo zombili. Ngisho ukuthi nje umoya wakhe nje wokulalela, wokuthobelana, wokuzwana awu mawandla kaNdlela, Ndaba, Mashobane, Mzilikazi, hayi uyibekile induku ebandla. Ngiyayibongela. Khumalo senzeni wasixoxela ndawonye. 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 Khumalo senzeni ukuthi memu yini ungavelulete, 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 ukuthi Lokuthi memu yini ungavelulete, lokuthi memu yini ungavelulete. Usethanana usethanana usingaye ngelele lesihambe sithambe abantu ngibonge lethuba lokukhuluma ngoMndlangamandla sijabulisa uNdlangamandla umfundisile ke mina injombane nje ngiyayazi benomisi Khumalo ngiyayazi injombane yakhe safundisa phansi wafundisa ingane yami manje ade fundisa umzukulu wami. Ngithi CSGB Ndlangamandla uNkulunkulu kwenzela umusa akwandele bani lo umuntu mase kuletha ethatha umhlala phansi uze kuthiwa useshonile, kodwa ngomusa kaNkulunkulu wena wenzelwe umusa. Namuhla siyajabula ukuthi kuphume uMise Ntshangone uthatha umhlala phansi, nathi CSGB siyabonga lokho.
sibonile usebenzisana nathi sonke nothisha omkhulu asikade sizwe kuthiwa ngibona ngeselodwa bekuboniswana. Engithi-ke Ndlangamandla engushiya nalo nje umbongo uNkulunkulu. Namuhla siyajabula, asikwazi ukudansa kodwa siyafunda namuhla. Ngani ngoba sijabulela ukuthi mina njengami ngumfundisile. Bafundisa bonke ngisho uzobongana obani. Bayilethile namhla ngawe. Siyabazi oheleli yeso oshayela bona. Engithi-ke phakathi uMndlamandla siyamazi kakhulu. Igalelo lakhe siyalazi. Njengoba desho nje uMaseko kunodokotela abakhiqizwe nguye. Kunabameli abakhiqizwe nguye. Kuney'ngane manje esagqoka amajazi ey'phuma esandleni sazo. Engithi-ke lokhu Ndlangamandla asisho ukuthi mhlawumbe bekuwukuhlakanipha kwakho noma bekuyini. Kodwa nje ukumusa kaNkulunkulu. Sibonge uthisha omkhulu nomisi ne-SGB sisonke. Kuhlelwa lo mcimbi. Kuqala kukhulunywa sibonisana ukuthi uzokwenza mina ukube nginemali ngangithiphe nemali ngangizothenga inkomo kube nje nguma kuthiwa nje iyanuka la igcekeni sijabule ukuthi into iyangibona inomisi kwakusahlala ey'tulweni la emabhentshini eqala uzofundisa la mina nje ngiyawazi umlando wami sisabhale ey'ley'dini njengoba namhla lokhu nje ngoba nje mina sengigugile kuye kanti ndiyambona nomusha ufresh kodwa manje abanye bawutwenziwa imali cha akangenanga kulezi inkinga esingene kuzo thina wabona nje waba nje nguye wangangena kulezo nkinga ngathi nje unenkinga kanti cha ugugile nje useyothatha umhlala phansi siyabonga kakhulu ukwenzisele nekhumalo lapha kuthathe khona nathi lapha sihlanganise khona nabazali siyababonga bakwenzile kwaphumelela umcimbi siyabonga. SISTE assistant. Izibhalile yini izilungiso zamakhono empilo? No. Ziphinqwa. Lenzani exercise ekhawukubo. Sitabangan. Lenzani kanti. Lenzani. Uma kasi tabangalo. Ilabo. Siyabonga kakhulu. Sicela Sephinde futhi funda imfundo yakhe ephakeme eMgwenya College wafunda eUnisa University. Wabuya wasebenza ngo-2003 eNtshiyangibone waba promoted wathola isikhundla wase eya eNcotshane lapha agcine esethola i-retirement khona esethola umhlala phansi. Unomndeni-ke ney'ngane ey'ntathu amantombazane amabili nomfana oyedwa nomzukulu oyedwa. Siyabonga. Usengeza-ke uMsco ne-guest yethu. Ngane nje ingoma.
Sengethuliwe-ke angisezukusho lutho. Sengizofike ngihlale phezu kwendaba. Abaningi bazoba nemibuzo ukuthi waqala ngo-1980 ndoqala ngo-2003. Kukanjani lokho? Ngicela ukuchaza-ke la. Yabona thina kudala saphuma ey'koleni savele sayofundisa singakayitholi impepha zakhona ekufundiseni. Wawuthi uma ngabe uqeda unyaka uphele umsebenzi uphinde uqalele phansi uyo-aplaya futhi. Sasenza lowo msebenzi nje unyaka nonyaka uma uphelile unyaka siphinde siqalele phansi siyo-aplaya. Uma ungatholanga utholanga njalo usuhlelile unyaka wonke. Ngase ngithi-ke mina ngathi la e-KZN kunzima kakhulu. Ake ngiyozama eMpumalanga. Right. Ake ngiyozama eMpumalanga. Ngathi eMpumalanga ayenzeki lento eyenzeka la e-KZN. Ngahamba-ke ngayo eMpumalanga. Cha ngafike ngahlala eMpumalanga. Njalo uma ngabe unyaka uphelile angisayenzi lento yoku-aplaya kabusha. Ngahlala eMpumalanga. Kwasefike ekutheni ake ngiyofundela-ke manje. Khona nami ngizoba nomsebenzi o-permanent. Ngingabe lokhu ngibamba ngahamba-ke ngaya eMgwenya e-college lapho ngafike khona ngafundela khona idiploma yami. Ngaqeda idiploma. Ngathi uma ngabe sengiqeda idiploma ngabuya ngingasaqasheki la ey'koleni sekunzima. Idiploma yami ngayiqeda ngo-1997 ngiqale ngo-1995. 1997, 1998, 1999, 2000, 2001, 2002. Lokhu ngibamba amatoho nje ngifundisa nalapho grade R. Volunteer lapha ngivolunteer khona. 2003 ngaba nenhlanhla ngathola etshambona. Ngakhele kwaNcube la ngakhe khona. Uma ubheke eTshejulu. Ngathola etshambona la ngifike ngahlala khona-ke ngathola umsebenzi ngathola ukuzinza. Akamela phezulu. Noma ngabe ucasukile ngeke ulizwe izwi kaNdlangamandla liphakamela phezulu. Uhlale nje ekhulumela phansi. All right. Ngithi-ke mina singabantu uma ngikhuluma nje ngimemeza uyangizwa lapho kodwa uNdlangamandla ubongeke umuzwe noma ngabe ulaphaya ubuza ususeduzane naye. Lokho-ke sonke thina abantu sizalwa sifumbethe. Umuntu nomuntu uzalwa efumbethe. Ufumbethe ini na? Ufumbethe izinto uNkulunkulu amphathise zona. Siphathisiwe ngokwehlukahlukana kwethu. Njengoba nje sebekhulumile izikhulumo eziningi zikhulumile ngapho konke okufumbethwe uNdlangamandla. Ingane ikhulume ngokuthi uNdlangamandla ubesiza ebuye ehole. Kusho ukuthi waphuma ephethe lokho ukusiza nokuhola waphuma ephethe lokho ekufumbethe ngesandla sakhe. uNkulunkulu wathi naku umsebenzi ozofika uwenze ey'nganeni uzofike uhole uzobasiza abantwana. Uthisha ukhulume ngomelaphi spiritually ukuthi ubebalapha spiritually. Kusho ukuthi nakho lokho uNdlangamandla uphume ekufumbethe. uNkulunkulu wamnika nokuthi wena uzosiza abantu spiritually. Uma umuntu umbona ukuthi uyaphakama wena uzomehlisa. Uma ubona umuntu ukuthi usiyaduka manje wena uzomqondisa. Lokho bekwenziwa uNdlangamandla. Owe-SMT ukhulume ngothando. Uthando-ke lukhona naseBhayibhelini ukuthi uma ungenalo uthando ufanana nani? Ufanana nani? Nensimbi encencethayo engenamsebenzi walo uthi iyancencetha nje iyancencetha. uNdlangamandla-ke sizwile ukuthi unalo uthando. Unazo zonke lezi zinto lezo zinto-ke lezo waphathiswa zona uNkulunkulu. Empilweni-ke nobani uNkulunkulu wampha umsebenzi wakhe. Akukhathalekile uhlele ekhaya uNkulunkulu ukunikile umsebenzi wakho.
uyaphuma uye emsebenzini, umsebenzi lo ophiwe uNkulunkulu. Uyafundisa izingane umsebenzi lo ophiwe uNkulunkulu. Ngeke ngithi ke mina uma ngabe umuntu enikeziwe umsebenzi akawenzisise phela. Ngoba unikezwe ngubani? nguNkulunkulu. uNkulunkulu wathi mayisidala wathi uwenza umfanekiso ofana naye. Ake simfuze. Uma uwenza lo msebenzi akunikeze wona, awuwenze sengazuthi wenziwa nguNkulunkulu qobo. Uyitshele nje ukuthi sengiyaphuma ke manje uma uthisha sengiye eklasini sengiyosebenza lo msebenzi ngifuna ukuwenza njengoNkulunkulu. Uzophumelela ke lapho. Mina bengitshela lokho nje ngithi umsebenzi wami lo uNkulunkulu wangipha wona akukhathalekile ngiphatheke kanjani lapho ngisebenza khona, akukhathalekile kunjani kodwa uNkulunkulu ungiphile lo msebenzi kufanele ngiwenze njengaye. Njengoba bezowenza yena ukube bekunguye omi phambi kwezingane ngizowenza njengaye. Alright. Ngibonge kakhulu ke ukuthola ithuba elifana naleli. Ngiyacabanga ukuthi sengifike ekugcineni. Ngibonge kakhulu ukuthola ithuba elifana naleli. Emgwelo esikoleni. Ngiyafundisa izindlela esikoleni. Abaningi bayangazi nabantwana abaningi bafundisile. Ngihlangana nabo nje edrobheni omunye uzowangipha 50 rand engakhathalekile ukuthi ngangimshaya. Athi wayeyifunela nje izinqa umisikonde. Efuna nje izinqa ngaso sonke isikhathi. Kodwa nje wathi uhosha 50 rand wathi na udrink imisi ngathi awubona ngane yami. Ngiyaqala nokuqala ukuthola udrink. Abaningi bacela kimi. Ngiyabonga kakhulu ke ngibonga kakhulu uthisha Sithole ufike mina sengaba la. Kodwa ngendlela ebeyiyo empilweni yami ibe inkulu kakhulu. Ngibonge bonke nje nothisha abanye sebahamba ke othisha ekade nginabo. Ngithe mangiphume ekhaya inhliziyo yami yabuhlungu kakhulu. Ngathi mina konje khona othisha abangasekho lapha enganginabo. Angeke nje ngibabone. Iyaba buhlungu kakhulu inhliziyo yami ukuthi othisha enganginabo kwakumnandi sinabo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningikhumbulile naze nanginikeza lesi sikhulumi lesi esiqavile okuthiwa yi-guest speaker. Ngeke ngibona guest speaker kungabantu abakhulu hayi ngangami kangaka. Ngiyayibongela ke Ndlangamandla usuye ekhaya ke manje. Mina vele sengisekhaya. Iminyaka emibili wesithathu lo. Sengisekhaya ke manje. Sengivuka ngesikhathi engisithandayo. Kodwa angihleli phansi ngoba ukuhlala phansi kuzokwenza ukhokeke lamadolo, ukhokeke umzimba, ube inkinga, uphathwe imilenze, uphathwe izinyawo. Siyasukuma sesenza umsebenzi. Mina nje ngathi ngayeka ngase ngizenzela ingajanyana yami lapha angifuni nje ukuthi ngabikho engikwenzayo. Ngiyasebenza ekseni ngoba ngibona ingadi yami ngibona izinto eziphansi lokho kukhokha. Zokukhokha ngenze ihlale ngabe ngisakwazi ukuhamba. Ngiyabonga kakhulu uphathwa.
abazali ababadedelayo. Siyabonga abazali. Ngiyathemba ukuthi manje awuqalela si Ngibingelele uthisha omkhulu nothisha bonke. Ngibingelele igoverning body onke. Ngibingelele abazali bonke. Hey, uma ngibuka ngiyasho ngithi ungasho ukuthi umuntu yamazi. Ungalokothi ukusho lokho. Okokuqala ke ngizothanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ningakadluli kakhulu ngithanda ukwethula ukuthi ngihamba nobaba uKhumalo okungiyena esabhana. Baba wasekhaya sesihlale naye iminyaka sesingabazukulu. Simbonga kakhulu uNkulunkulu ushilo obekhulumela igoverning board ukuthi uNkulunkulu usenzele umusa abazalwane. Ubaba uKhumalo uphume ngo-2019 emsebenzini ezohlala phansi njengoba sengiphuma ke nami akuvamisile sekuvamise ukuthi kuphuma omunye engasekho kodwa thina uNkulunkulu usigcinile bazalwane. Amen. Abona uma ngabe sekukhulunywe kanje ngawe uye uzuthobeka kakhulu. Kuke kwathi mangithola incwadi eyisimemo sokuthi ngimenywa la esikoleni. Ngathi kodwa basesikoleni abenzi ngani njengesisho sesizulu esithi umuntu ubongwa esefile. Kube bengangibongi ngikhona ngoba ngazi ukuthi bazothini ngami. Kodwa ke sengiyabona ukuthi bengiphosisa ngoba sengizwe okumnandi kangakanani. Amen. Ngiyabonga kakhulu uthisha omkhulu nothisha bakho Nkosi yami bongihlonipha ngalendlela. Akukho mina bengacabanga ukuthi uma ngiza la entshiyambone khona engubhalayo. Kodwa mangizwa lengane zingilingisa lapha. Ngiyabona ukuthi khona bekubhaleka kakhulu Nkosi yami angazi ngithini ngihluleka nokubonga uthisha omkhulu nothisha abanye abangazi kodwa bakwazile ukupractice izingane ukuthi ukhona uthisha okuthuyeza uzokwenzela umcimbi dlalani ingane. Ngiyakubonga kakhulu lokho bazalwane. Ngibonge kakhulu ke negoverning board Nkosi yami ayikaze isilethele izinkinga. Sisebenze kahle kakhulu. Ngibuyele kothisha ke angikabona uthisha omkhulu ukuthi angisebenze nabo. Angazi lapha ekungilingiseni ukuthi usuke belingisa mina ngempela yini. Nase sontweni ngiyizwe mabethi bangilingisa bekhulume nje kumdawesha angazi kwenzeka kanjani mina ngeke ngeze ukuthi kushiwo kimi. Angazi impela kodwa ngiyabonga kakhulu umdawo mazi wakhulumile sisebenzile kakhulu nalabo thisha angaze ngiphathwe ikhanda. Nothisha omkhulu akakaze benenkinga nje ukuthi sehlezi icala lothisha kunenkinga ekhona. Ngikubonga kakhulu lokho. Kanti nje nestaff sala ekhaya sonke akusisi staff samacala. Uma ngisuka nje ekhaya ngizosebenza ngempela. Akukho ukuthi kuzake kuthethwe icala elingaphelanga izolo ngeviki ledlule kwakuthethwe elinye akukho la lesikole. Bazali nenhlanhla ninothisha abasuke bezosebenza okwangempela.
uthisha omkhulu ke wala esikoleni Nkosi yami mangamchaza ngaze ngamchaza kanjani. Mina uyingane kunami kodwa usebenza indima yokuba ngibaba vele. Ngoba awukho umcimbi ebengiba nawe ekhaya engafiki. Waze ekhaya ithi kwaNdlangamandla aphinde azi nakwaKhumalo. Akafiki futhi ekhuluma isingisi. Ufika nje ezodla inyama. Akabuki futhi nokuthi izindlu zakhiwe ngodaka. Ufika nje ezodla inyama. Umthisha nje othatha indima yokuba ngibaba kithi. Ethi enjalo nje uyawufuna umsebenzi wesikole. Akamthandi nje umuntu ozoletha ihlazo esikoleni. Uyamthanda umuntu oletha igama elihle esikoleni. Sengisho kini ke bothisha ngisele ukuthi ukusebenzele ukuletha igama elihle uthisha omkhulu ngoba uyakunaka lokho. Noma engezomunye uthisha ekhuluma emhlanganweni uyofika ashathi uthisha othile kuthiwe kwathiwa naye okuhle nokubi kanjalo uyakusho. Kusho ukuthi kufuneka usebenze ngokuzinanga. Bese ngibonga kumngani wami Nkosi yami uSimpanza. Usisi. Sihlalile nalomuntu Nkosi yami. Sihlale kakhulu kwaze kwaba ngathi sizalana njengoba kwagcina kuvela ukuthi vele uma wakhe uzalwa Ndlangamandla. Kwase kuba ingane yami kwangempela. Nkosi yami sesidla sisi. Mina ke uyangazi ngithanda lezi zinto ezingamasweet. Angiqoqele angifakele emankomshini angiphathele sidle kube mnandi ngendlela eyisimanga. Kodwa ke uma kuthiwa izinto ibhedile kwakwexatshana impela nje sixabana abaningi abakwazi lokho. Uthisha omkhulu kawaye kabone mhlambe siphikisana mangabe sinomhlangano kwabe siyubamba sobathathu. Abona umbone sehleka makukhona mhlambe siphikisana ngakho ngoba mhlambe naye engacabanga ukuthi ukhona lapha sike siphikisane khona. Kodwa nje iqiniso into ayimelayo kakhulu umsize kakhulu udadewethu. Wathi vuma ukuba uphatha amaculture la esikoleni. Ngithi ke ngizowaphatha ngathini mina ngoba ngikwazi nalokho ukwenza lezi zinto athi hayi ngizokweseka mina. Akangesekanga kwabe sekuba into yakhe nje. Kodwa uma ngabe kukhulunywa ke kukhulume mina kodwa nje ube ngidadewethu ngazo zonke izindlela ongayicabanga. Ngiyambonga kakhulu kuningi engikufundile kuye. Bese ngibuya ke kubazali sanibona abazali. Ngiyanibonga nani kakhulu kule minyaka ngihlalile nani la. Ngibonga kokuqala ngokuthi khiqizela amathuluzi ethu. Ngoba ukube kwangekho ngane la intsha ngibona umuntu ngaba akazi intsha ngibona. Kodwa nalethi ingane zenu nasethemba nangagcina lapho thina ke siqale ukusebenza isibhaxu sisasebenza. Kuyinto nje vele efanele ukhulise ngayo ingane. Kodwa angikhumbuli kunomzali ofikayo la esekhwinciza idwabe sethe yami ingane uyishaye ubungasashayi yona ubushaya mina. Akekho umzali owake washo njalo. Ngiyanibonga kakhulu bazali ngalokho. Uyazi ukuthi uma ngabe ungumzali ohluphayo esikoleni usuke wonele nengane yakho. Ingane yakho nje ibisiba nesigcwagcwa nje uthi nansi ingane yalona. Ngisho ungakaze uthisha ongakazi uye kuye kodwa ugcina yaziwa ingane ukuthi ingane yalowo phela lo mama. Bantu mangabe mhlawumbe kukhona okubhedile emzali uye kuthisha abantu lese basebenzisa amafoni kakhulu bese fonela uthisha omkhulu entweni ebesingayixoxa nje nomzali ngoba mase kufika uthisha omkhulu phela uthisha omkhulu ngibaba. Mayesazi ukuthi mhlawumbe ngenza iphutha elinje nami bese ngehlelwa ngamandla uthi awubayithi uthisha omkhulu usezwile kanti umzali kube bebezekile. Siyacela lokho bazali ngiyabonga kakhulu Nkosi yami mhlawumbe ngingakushongo seniyongixolela kodwa nje kakhulu ngiyanibonga kakhulu. Ngibonga isikole, ngibonga othisha, ngibuke nje othisha Nkosi yami nangaleli langa lana mhlobo phela othisha isikhathi abanazo kakhulukazi bade kunama holiday nje
iy'nsuku azikho, umsebenzi uyafuneka njengoba unjani. Ubuka nje ukuthi inkosi yami bathatha lona lo suku olungekho benza umcimbi onjengalona, ngize ngacabanga ukuthi kube bawenza ngomgqibelo mhlawumbe bezothi ukukhava kodwa nje ekugcineni kwakho konke Nkosi yami uNkulunkulu anenze njalo. Amen. Siyabonga kakhulu. Xayiseke nje ngeke. Siyabonga bafowethu. That's cool. Hey. Bafowethu sanibona emcimbini omuhle kangaka. Hey, uyabona ukuthi angibone kunemkhuba la njalo. Uze ufunde udansa ungakwazi, mina ngikwazi udansa uyabona. Kodwa ombanza bavele bekufake on the spot. Udanse ngenkani, uyabona? Angikwazi mina ukudansa into zomathenjwa. Ubonile ke amagame mathenjwa. Kuvele kwashintsha umoya. Uyabona, into zomathenjwa ukudansa. Hey, angibingelele ngiqale kubazali nje. Kuthiwe mangiza la angizokwenza into yokubonga. Yabona nje mina ngizobonga nje. Lalela nonke, thank you. Sengiyohlala phansi. Okay, bakithi yazi makuthiwa bonga uvela usabele ukuthi awuzi ukuthi ngomlomo wakho mhlawumbe awuzukwazi ukufinyelela kubo bonke abantu ababamba iqhaza. Niyabona? Asiqale sibonge kubaba Khumalo. Ntungu. Siyabonga ukuthi uyigqube lemanzi yakho ize ngapha ukuze sizoyichoma uphaphe logwalagwala. Sisho ukuthi usebenzile kuze kube uthatha umhlala phansi. Siyabonga Khumalo. Siyabonga ma'am. Hey ma'am. Yabona mangithi mina ngiyabonga angazi ngaqala kuningi. Kusekhona inkunzi nje ofire. Sasike sihambe iphantsha imoto yabona. Ithi masiphantshile imoto sijabule ukuthi hayi iphantshele ngasedingikwazi. Khona ma'am la eduze. Yebo. Bese siyahamba socela isonto. Sicela isipele. Isiphantshile imoto manje siyabona ukuthi ngeke isaqhubeka. Umem ngiyamangala umem mayithi ngicishe ngifane nobaba ngoba uye obumama kithi. Esiphethe nje impela njengezingane zakhe. Siyabonga mem. Bothisha, hey ukuhlela nokwenza umcimbi ongaka. Akuyona into elula. Angeke nginibale ngabanye. SGB ukuthi nje nikwazi ukugaya abazali. Ngiyakhumbula ngalomhlangano saba nawo. Sigaya abazali ukuthi benze ama contribution. Bazali niqala nqa ukucontribute. Hey, nize nathola amathikithi animema la. Naba imenywa eyikhethekile. Ngoba benenza into engakaze niyenze phambilini. Uthe umunye uthisha sithi hey yazi kwaze kwalula ukuhlela umcimbi kaQJ. Wathi umunye uthisha omunye umcimbi phela uyabe ulandele umuntu owenzayo inhliziyo yalowo muntu. Siyabonga ukuthi ngomcimbi kaQJ bafundile abazali ukukhokha. Into abangakaze bayenze QJ lokwathi inhloko. And bakhiphe enkulu imali. Ngokufaka ama 20 rand kwahlangana enkulu imali. Nkonde awule nkondekazi leli ngafica la. Yazi ikhonto engixakayo ngalezalwazi zamanje. Opanza kanje. Yabo no QJ nonkonde. Ayigugi. Ababuki bahle kanjani? Abagugi laba bantu. Abagugi laba bantu. Angigugi ngani vele. Ngoba na manje sebabona sebethe ho. Nina bathi nisala kanjani la kugugelithi. Uyabona? Onkondeke. Hey bayibambile la konke siyabonga. I-office lakho nje kusathiwa kwaNkonde. Akupheli. Kuhlala ama assistants
la ngathi esangana khona mangafika nje wena eofisini lakho babona besangana hey bangayidela indaba ukuthi iofisi lakho sebalenza kanjani no siyabonga kakhulu kini no okay ngabanye sibonga kakhulu abafundi ngini bathathe kancane ngibabonile beshaya omehle lapho thina sithi mehle ekhatheni abafundi benze lo mcimbi wabayiwo angithi siyabonga nakubo nabazali nabo bonke othisha buko konke nikwenzile ma'am njengomuntu esimthwesa uphaphe lwegalagala namhlanje ngizoba mfushane nje angisaboni kahle-ke kodwa vele kufanele kudeleyile nakhona ukuthi kuze kube manje udokotela wayethi ngiyobe senginenkinga around 40 kodwa lutho badlula manje-ke hhayi sekufanele ngithemba ngiyicabanga indaba yethu nesikole-ke njengomphakathi wasentshiyangibona sithola ithuba nanamuhla ukuthi sikubonge ngithemba ngicabanga nje ukuthi senziwa yini ukuthi sikubonge kwafika inkondlo eyabhalwa u-W.H. Auden inkondlo eyabhalwa ngawo-1930s isihloko sayo sithi the unknown citizen ngathini isakhamuzi esinjani esingaqaveli unknown what citizen kungani ethi u-Auden isakhamuzi esingaqaveli ingoba okokuqala izwe ngokwakhiwa kwalo alivamile ukuncoma abantu besifazane akuvamile ngeke notice abantu besifazane nje abanconywa isikhathi esiningi kukancane abantu besifazane banjani banconywa basuke benze into enkulu njengezakhamuzi kodwa bagcine bekungathithi ama-unknown what citizen kube ngathi izakhamuzi ezinjani ezingaqaveli okunye-ke ngabantu besifazane abafana nawe mama Khumalo ikuthi abasebenzi phambi kwamehla abantu inqola abayiphusha ngemuva abasebenzeli ukubukwa basebenzela ukuthi inqola iye kuphi iye phambili ingakho bese kube ngathithi ama-unknown what citizens lapha-ke sithi ngifuna ukucaphuna nje ukumbalwa kule nkondlo okokuqala sithi one against whom there was no official complaint one against whom there was no official complaint sithi njengesikole njengomphakathi akukaze kube khona isikhalazo anginalo irecord lesikhalazo ngawo alikho nje uyabona nje ufika kulezimo kulo kuyathiwa yini sithula umbiko ongenaxoxo there is no official complaint and all reports on your conduct agree that in the modern sense of the old-fashioned word you are a saint uyabona ngokubuka nje ubuntu bakho kuyakhombisa ukuthi ungumuntu okhethekile umuntu wabantu izingane sezize ziyakulingisela nama-colleagues akho ziyakulingisela bade bekulingisela omdawo mina bengihlale ngibuza nje ukuthi hayi sisi umdawo uyabona-ke ukuthi umuntu wabantu wonke umuntu uzathi afise ukukulingisa in everything you did you served the greater community till the day you retired usebenzele lo mphakathi mina ngakufica la usebenzele lo mphakathi kuze kwafika isikhathi sakho sokuthi njani uretire until you retire siyafisa sonke ukufika kulezi zinga lakho kufana nepromotion you worked in this school and you never got fired ngicaphuna kule poem usebenzile lesikole awukaze unjani uxoshwe sikubiza nje ngoba siyafisa ukuthi ngendlela omuhle ngayo ngathi wangena eklasini phinde uqale phansi futhi bhalani izilungiso baqale phansi
Ade ngibuka nje uNkonde ngithi yazi department iyadlala lo thisha ngamfaka eclassini nje aqhuma. Ushoda kanje uthisha Demila. Ngimbona uNkonde? I-period nje angayibamba nje awabamba bo4. Awuboni nje ukuthi kiwaphi emakhaya uyabona? Ingane nje zisihlezi zingafundiswa umuntu uyadlala. Kodwa ngelanga sonicela sithi hayibo nazi zitsheka nje ezaka grade 3 zithi ukutsheka tsheka. You satisfied your employer. Angisho lento ingibekezelele. Umnelisile umqashi. Umqashi wakho okuyi Department of Education. You were not a scable or odd in your views. Wangenayo imbono ebhedayo. Awukaze usinikeze umbono esithi masubuka sithi hayi awubhadlile lo mbono. Ubusinikeza imbono ephusile ngaso sonke isikhathi. Your union reports that you paid your dues. Wakhokha konke kufanele ngabe wawukhokhile awukweleti. Awukweleti. Kodwa ngifuna ukureport ukuthi eyintweni eziningi wasifundisa sona, wasifundisa ukubeka imali nebazali. Lo mama wasifundisa ukubeka imali. Besibeka imali njalo ngenyanga siyibeka kuye. Ngoba engasekho nje asibeka ngalutho ngoJanuary wemem ngiyaba report omdawo. Banele babona sengikubhalela incwadi ukuthi uzofika la esikoleni. Baqala banginyonyobela bathi sekuzoba nomhlangano wethu okubeka imali. Unele wahamba nje ayisabekwa imali wemem. Umdawo ngiyamceba nami. Usifundisa ukubeka imali. Besibeka imali bese siyaboleka abanye bese bebaleke bengasakhokhi ngiyababona nje abanye la bebengasayikhokhi bebaleka ababize abathuse ukuthi uzotshela mina ebaboleke ebeceleni ebahawukela njengomama befike bekhala mase fanele bekhokhe bengasakhokhi ngiyazi njalo abanye babo ngiyababona nje umunye ubheka phansi iyafuneka imali yothisha oyiboleka ungasayilethi. Cha wemama ke fanele babone ukuthi usuzofika la esikoleni ngizobaceba kuwe base bethi sizoqala ke sibeke kule nyanga. Cabanga bazoqala nje ngoba kule nyanga le. Ngoba nakusebebona ukuthi uyeza. Ngiyabaceba nabo mthembu ngoba becasha nje. Bebengasayibeki imali. You were popular with colleagues and you loved children. Bebekuthanda bathanda namanje usebenza nabo and kuyabonakala ukuthi ukuyithanda ini izingane nazo bezikuthanda namanje sakuthanda bazokubamba nje mawuphuma la ungakhathazeki nje bakukhumala bazonovela kuye mayiphuma la bengeke ngwabone behamba naye bemlandela kusethi la hamba nomzukulu njalo ngebreak belandela ngemuva ulandele nje 5 abazi bazokwenzani bahamba nje naye. Ngifundile ke namuhla ukuthi uma ungenathando hawu Nkonde uwemvelo khothe leyo uma ungenathando ufana nensimbi enjani ekhecezayo kusho ukuthi kuyigongo nje kuyakhala ukuthi popo makungenalo uthando ubuyithanda ke ingane namanje usayithanda. You had proper opinions for the time of the year. You got married and added children to the population. Saya emshadweni ubuqinisile impela. Saya kwaKhumalo sanya. Ayisahla sayibuka mina ngabe nganyonyoba ngakusasa ngizofuna iqo. You never interfered with education. Instead, you promoted education. Awukazi uyiphazamise zemfundo. Kunalokho wayiqhaqhamelisa. Had anything been wrong, we should certainly have known or have heard. Ukube bekukhona ku-wrong owakwenza ngabe sezwa. Amen. Siyabonga kakhulu kumphathi. Amen bazalwane. Sengizoshumayela ke manje. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Sumanonke. Salam banks. Konzo yami. Bafazi bonke babami. Amen. Hey, umcimbi onjena uyabusisa kakhulu. Hayi ngiyamtelisa nje. Kuphambene inkomishi kancane.
sebayangihlebela laphayana uyabona bathi bona bahlele ukuthi senzeke manje inkonzo yokunikezela ini izipho niyabona ngemvume yabo ngicela ukuqala ngesihambeli sethu guest speaker uMiskonde ngizwile ukuthi uMiskonde animtshelanga ngesikhathi ngimtshele ngama last minute kodwa wasukuma ngoba uthisha wayilungiselela weza siyabonga kakhulu ngicela nimshayele ishoka nasi ke isipho sayo inkondekazi le ke manje kuyikhuzimala angazi kufanele ngenze kanjani ke la ngoba angeke ngikwazi nokuyithatha uyabona ke manje sesiza kumphongolo wesivumelwano uyabona nekubula indaba kaNoah eBhayibhelini angazi ngathi umphongolo endibula wesivumelwano kwakuyinguzanguza ma'am Khumalo othisha abazali igoverning body ingane umphakathi sonke entiyangibona sithi na indaba esiletha kuyo sifuna ukuthi uthi noma usekhaya usho ukuthi le ivela entiyangibona Sukumani ngiyangibona nimsukumisa nishaya ihlombe eza ngaphambili ezothatha into yakhe ngiyangibona Sukumani ngiyangibona shaya ihlombe ngumani standing ovation ngiyangibona eza thatha into yakhe iyahamba yina ake nifushi ifuna la ake nifushi iyahamba yina Sukumani ngishaya ihlombe umema phinda Lethani isikero sikamema phela. Siphi isikero sikamema? Lethani isikero sikamema. Woza phela. Bathi bafuna ukushutha uyivula. Uyivula yini? Uyayivula yini? Oh, bathi uyayivula bese uyayivula. Wayivula. Ngacishe nganyova into enkulu kangaka. Uyabona iyothi noma isiduma ithi ithi njengo mayiwata yabona. Shali thobe bazali. Kuyothi umuntu omdala mayiwasha nje athi awuxove lapha njengibona. Xova njengone. Oveke njengibona. Sengenze njani ke manje? Uyazi nini yakhohlisana bedile ngithe ngenze kahle. Yazi nini? Umntana kanethele. Yabo. MC. Siyabonga kakhulu mphathi. Siyabonga. Uma kusasekhona ipresent ehleli ngakuwena besicela uyilethe ngaphambili. Uma kusekhona ipresent ehleli ngakuwena. Njengamanje ithuba noma isikhathi sokumemezela ama present. Yebo. Bengayazi ke bengayazi yabo. Namhlanje ngifundile yabo. Akho ngiyabonga kakhulu kinonke. Asithathe le thuba sibonge ukuthi governing board yazi lensizwa lena ngihamba nayo yonke indawo le. Angithathe le thuba emcimbini walenzimakazi engaka. Ngithi asibonge ukuhlala. Sihlala akube ngiyidive lensizwa iphantsula. Ake sishayele sihlale governing board show.
Kabathe hayi mfowethu siyabonga kakhulu ukubambisana kuze kube la bazali nani ngicela nishayele ihlombe siyabonga kakhulu teachers bangani niyalazi udaba angazi kuhambe kanjani ku spelling bee kodwa ngibona umthembu eshwaqile ingabe siwinile hayi ke sekuzwakala over ama plates ukuthi siwinile sibonge kakhulu kuphela la okulandelayo sekuyoba abajayivayo ngeke ngabona umama we-SGB lapha umavuso ejive ake nimbiza zojive lo mama uphekayo upheke okay nakho bese kuthiwa izicukuthwane ezingabazali zizophuma la ziye ngaphandle ingathi nizoqhutshwa izingane zenu seniyela la niyodlela khona ngathi kanjalo asidume lapho DJ besajayiva kodwa nimphumuze lo anti angabe sajayiva kakhulu akujayiva abantu ungalahli ithikithi esithe ligrine usiyongena ngalo la uyakhona ithikithi esithe ligrine ungalahli usiyongena ngalo la uyakhona